Ethanda. Hayi, shayisa la leso sinkwa sakho. Why? Yekela ukukhuluma isiNgisi, shayisa la leso sinkwa. Why? It's not even yours. Ngiko lesi siNgisi sakho, letha la lesinkwa. See this? Kwazi. So, ungangenzi inkosi futhi ekhamba la. Ekuseni kumele ngiqale khona mali ibona, but I had to go. Mama told me never trust nobody, keep on working, nobody could stopping you. How you feel about the cash? Hayibo. Wefest, ufunani la? Ngithi utsheliwe ukuthi ungayi indawo namhlanje. Hayibo, First. Eish, mzala. Yazi namhlanje ngabe i-birthday kaZi. UZi uyena owangisiza ngenkathi ngiyotshela uma nobaba ukuthi I'm gay. Mzala. She always protected me and she never ever judged me. Uma sekho isitabane. Tabane. Awufisi ngibuke fresh kanjani. Hayi bo fethu nawe wewe into enzayo yini azoyihlambalaza. Fethu yazini asambeni. Asambeni ngaze ngibuye. Niziganye mngani wami inkinga yenu. Zi mina nginayo inkinga nomngani wakho. In fact yazini yeah, I love it when abahle njenga become gay because that means more girls for us. I'm your friend, duh. Udzethu ukhona ngibalekela yena. Kuze kube ninjoli lomcasha. Hawu, you want me dead ngiyakubona. Cha, oh, ukuthi lento ingiphatha kabi. At least tshela umakho, maybe uzo-understand. Ah, ngife lana. Mzala. Ngaze I'm sorry. Kodwa khululeka. Usipho unqatsheliwe ibheli. So nje wena khululeka. Kuyafana isicelo. Noma engaboshwa. UZ akasoze wabuya. Ufile uZ. Ufile. Sanibona nina bandawonye. Njani bafethu? Sure. It's grand. Oh baby, lana ke usicela umngani wami bese kuthi lo ufirst umzala ka Sicelo. Yazi Ntwana, asalwisisile nje kwakudala. Because buka nje nawe manje usuyalulama, soqala ukuba great. Kodwa mfethu, on a serious note, yazi mina nje ngiyajabula nje ukuthi wena usuyalulama nje manje. Because buka shona manje sisakwazi ukuyithathela ihoko. Hhayi beluhleli, uhlele ngubeni. Hhayi. Nami ya ngijabule. Umuntu usezothola ukuba isigora obele emzimbeni wakhe uba isigaqagaqi. Ngiyakhumbula ngisayisigora. Awubuzele umshini bheka oyini. Hhayi kodwa mfethu hhayi. Mina kodwa hhayi kungcono ngoba usuyalulama mfethu. Yeah. Guys, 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 guys. Guys. We sizoshaya unani. Ibo sizoshaya unani, sizoshaya unani ma. Film ready, film ready. Nayi ready. Ugwetshwe 20 years namhlanje uMduduzi Zungu ebewaziwa ngelikaBhuza ngamacala ahlukene elokudlwengula nokubulala. Bo. First. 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 Niyaphi manje? Hayi bo, babe, yazi usicela kasile. Angendlela ukuhamba esibhedlela njalo ngeenyawo. Relax, relax. Ngizofonela umalo uma unemoto. Okay, ngicela wenze njalo manje nami ngizama ngifonela uma kasifest. Okay. Wenofana neba.